Ngibingelele kubabukeli bekhaya TV2. Bafowethu sike Ward 84 ka-AA eRobben Island. Bafowethu lana ngithe mase siyawokha la ngaphakathi singene groundini mase mhlawumbe khona the sports ezikhona. Masifika la kuneprogram ekhona eyouth. La bafowethu ngithe mangithi kunabantu abawuthu nje beyouth la bazoba sixoxa nabo kancane sibeze ukuthi nje kwenzakalani namhlanje sanibonani. Yebo. Unjani mfowethu? Ngiyaphila unjani? Ngibona mfethu ngicela usichaze ubani usitshele ukuthi kwenzakalani kahle namhlanje la eWard 84. Okay, igama uNomusa kaMkhize omele MK Youth League uconvener. Okay mfethu ngiyabonga Nomusa. Into engithola ngibona abantu bedlala ibhola ngala, ngibona ngala kunabantu abaningi abaphefonayo kwenzakalani namhlanje kahle kahle. Umcimbi weMK Youth League kahle kahle la eWard 84 bese uhlelele kakhulu sikulandelile kwezomthetho kahle kahle. I-soccer tournament mekuzoba khona noKaras noKung Fu ngenxa yesikhathi izinto eziningi ayibanga kodwa khona njengamanje si-invitele ingane hayi ukuthi wase 84 kuphela 83 ukhona 87 78 ukhona 86 siwenze kwawo we-pass 4 phungula zone simeme wonke ama-branch in fact iTheku region but ngezimo ezithize abanye abakwazanga ukufika so umcimbi nje womlazi uwonke kahle kahle khona ingane ama-jumping castle bakhona abantu abadala since kuwusuku lo mama siqhakambise kakhulu lokho sa-invite nabantu besifazane ngalokho sithi happy mothers day namhlanje. No ngiyabonga ngithi mhlawumbe la maqembu akhona ngokuba khona mhlawumbe umkomela abawutholayo mhlawumbe mase kukhona ophumelelile kukhona mhlawumbe into abayitholayo noma kwenzakalani ngakho. Yes sizonikeza u-number 1 i-trophy ikhona ithengiwe. Kukhona wonke futhi ama-team amelelekile ama-award wonke asemlazi mesicele kanjalo abajoyinanga ngamali just nje umdlalo omuhle wobukhelwane. Ngiyabonga ngoba ngiyibona i-program yenu engathi ku-successful bafowethu. Aziphi ingqinamba enihlangabezane ngazo noma mhlawumbe nenze kanjani ukuthi ibe lesimo ekusona? Sihlangabezanile nazo kakhulukazi mesifake ne-marathon kwi-poster ngicathi nibonile. So ngenxa yesikhathi sihambile saka SAPS meku last week bathi asiye kaMetro mesifika kaMetro basitshela ukuthi imarathon ilandelwa imithetho eminingi kakhulu asikwazanga ukukhava lokho cause sithe sagijima siya lokho kwanepost ephumayo ethi kuzoba khona unqamalala kaMashu kodwa ngenxa yokuthi siphusha lento eMK Youth League at 2/3 majority ngicathi nasemabranchini kumele sisebenze cause akusizi ukubuya kwenye indawo ebranchini yakho ungasebenzile kahle isikhathi sesisincane sisele naso sithe abakwazi ukuya kaMashu bangahamba baye kaMashu sina sizosala siphushe la ebranchini zibe nazo nje kakhulukazi kwi-marathon yona into ebesifuna ukuyiphusha kakhulu cause bizohambisana ne-motorcade so ngalokho sigcine sesiyikhansela. No ngiyabonga sawuvala nje kubabukeli ukuthi nabahlele emakhaya manje ababukela mfowethu. Ngithi abahlele emakhaya ngicela baphume mhla ka-29 bayovotela i-MK izoletha ushintsho kakhulu sibuye isizwe lesu kakhulukazi kubantu abamnyama izwe libuyele kuthina izwe lobaba mkhulu bethu. No ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. No babukeli nabanihleli lapha emakhaya ngiwanibona nje bafowethu ngalana kune-jumping castle nazo abantu abanezingane ziyadlala lapha kuyadansa lapha kuningi nje kwenzakalayo namhlanje bafowethu kuphela nje ngicela wena oqalayo ungena kuleli khasi mfowethu wenze okufanele uyalike lapho uyasubscribe and futhi uyashare sibonge kakhulu bafowethu.